much, eh? It's 1 million. Yeah. Wena abawenze ngale nto yabo umthwalo. IQ. Icruise yabo le. Ifoni. Belungiphela. Ifoni. Asambeni sizobuya i-appreciate. Ali bridge. Uthatha le bridge. Abuya ke bridge. Asheli iskuta sabe lona. No, zonke ngithobona lesi. Oh, I think zonke because nale ngakwazi ukudlula Facebook. Leya nale ngeke. Le amafu. Yeah. Ngeke. Hey boy, V3.